Saphinde sahlangana futhi babukele emakhaya. Sawuyena futhi umbono kaDube Isibongo. Niyabona futhi namhlanje ukuthi zihlome ehlangene ngiphethe nomkhulu uDr Dube kanye noBaba Lembede ngale eceleni. Babukele emakhaya, niyazi ukuthi ngiyatholakala futhi kwenye futhi inkundla la soke ngichazela khona ukuthi izinyanga kanye nezangoma ziyedwa kanjani imilingo yazo futhi nazo. Ngizongisesha ke lapho babukele ku YouTube wakho nje ukuthi ezomdabu umgidi wezangoma ngizokushiyela ilink uzongithola nje lapho ngiphinda ngenza zona lezi engizenza njenganamanje. Babukele emakhaya, ake sibabingelele umkhulu noBaba Lembede, siphinde sibabamukele nabo ohlelweni. Sanibingelela umkhulu ninjani Makhehla noBabeni? Yebo sanibona balaleli. Yebo niyaphila kodwa? Siyaphila, ngabe njani nina? Hayi siyathemba ukuthi ababukeli nabaphila emakhaya. Yebo, ake sibuze futhi mkhulu ukuthi nisiphathele namhlanje yini nisiphathele yona? Hayi. Sikhulume kabazala ke namhlanje. Yebo. Noma ngeke sijule kakhulu. Yebo mkhulu. Kodwa ngoba phela into ehlupha abantu lezi. Ziningi into ehlupha abantu. Yebo. Kulabantu abahanjelwa abantu babo. Baliwe. Mhlawumbe uhambe unkosikazi wekhaya. Ashiye ingane nobaba wekhaya, ingane sale ihlupheka. Sikhona isikhafulo la esikhafulayo. Ke manje la sengisenze kangcono. Ngoba abanye abantu bahluleka phela ukukhuluma nje nomuthi. Umuntu uzasaba aqhaqhazele mase bephethe umuthi. Yebo mkhulu. Sengenze kangcono ke manje ukuthi ubhale iphepha incwajana nje encanyana nje engakanyana, uyibhale ubize lo muntu ngesibongo, usho futhi ukuthi ufunani, akabuye kanje nazi ingane sale zodwa. Abhale iphepha nje ngendlela akazobhala ngayo yonke isisuka sakhe. Beyathatha iphepha ke alifake kulo 5 liter webhakede, alifake phakathi. Yebo. Mese athenge ikhandlela elibovu, mese yalilayitha ikhandlela elibovu. Mese uyashukuza kanje, awuphehle lo muthi wakhe, awuphehle athi ukukhuluma. Sesenzela ukuthi noma engasakhulumanga kakhulu, kodwa leliya phepha leliya lokhu likhulumile limbizile lo muntu lo. Ngoba phela abanye abantu bamabhimbi, abantu abakwazi ukukhuluma kahle izinto zabo. Yebo mkhulu. Umuntu uyayisaba ngoba lo muntu phela umuntu mhlawumbe usuke uqala ukusebenzisa namhlanje wanakhe exakile ebaleke lo makhodi. Yebo mkhulu. Manje usiyamqaka ukusebenzisa, kodwa leliya phepha leliya lizolokhu lisebenza. Nali nekhandlela liyavutha. Mase liqedile-ke lapho ukukhafula kanjalo, mesiyacisha le khandlela. Kuyathatha nje mhlawumbe noma 3 minutes livutha, likhanyisa lento le yakhe ukuthi yenzeke. Yebo mkhulu. Hayi-ke mese kuyalunga-ke. Yebo. Hayi-ke mese ngithi hayi ake ngimvalise ngodwa futhi engizokhuluma ngawo manje. Wanako la kukhona abantu abangakwazi ukugquma, abangakwazi futhi ukuphalaza. Yebo. Sengizeke indlela ezoba ngcono ngokukhipha isilwane kumuntu egazini, ngoba phela izilwane lezi into ebahluphayo abantu kakhulu. Bahlupheka abantu abaningi ngezilwane, baze bengakutholi nanemisebenzi, imendo bangayitholi, kube ney'nkinga nje eziningi, amabhadli nje amaningi, kube mnyama nje, imali angabi nayo noma ibhizinisi. Ife nje into yakhe yonke nje, ife nje, ibulawe lesi silwane. Mhlawumbe isilwane silala naye, silala ney'ngane eceleni. Kodwa uma ukuthi ngukunika lo muthi wami engizokunika wona weyimpuphu, bese wena uwufaka nje kancane enkomishini, bese uyawuphuza. Lokhu kuphuza kwakho-ke ngeke-ke siyashaya isilwane. Lokhu uphuze kathathu nje esontweni, ushayile isilwane ngalokho sizobaleka ngokuphuza nje kuphela. Ngokuphuza nje kuphela mkhulu. Ngokuphuza kuphela. Awuyanga emfweni uyogeza, awenzanga ukuphalaza ugqume, ngoba phela abantu bakusaba ukugquma. Khona intombi ezinhle ezimhlophe, uma siyigquma kusha iy'qhomo, zithophe zibe bovana,
uyabona nje lo bantu abahle phela abantu abahle kodwa ezokwenza kanje kuzoba yona indlela elula ngoba ngeze ukuthi wonke umuntu ayithole into kungabi khona athi into ethize mina ngikwazi ukuyenza into ethize mina ayizwani nami kodwa le ndlela le enginika yona elula mkhulu. Yebo, hayi ngayiphinda ngiyifake lesithathu ngoba hayi ngingakhuluma lize loshona ilanga. Yebo mkhulu, ayishona khona mkhulu, ayiphelele zale ekhaya. Into yami le hayi kufanele ukuthi ngazalelwa yona ngoba hayi anginazo into eningi engizenzayo emhlabeni engizaziyo yile nto mina engiyaziyo. Yebo mkhulu. Hayi ngiphethe induku la yokuthi noma ngabe useGoli uyosebenza ngoba use-Cape Town uyosebenza uhambile nje umshiyile umakoti ekhaya kodwa umakoti wakho umfice ekhona engenzanga lutho engathintwanga umuntu mkhulu ngoba le nduku le uyayiphuza ugaba isokho kuqala uyiphuze ngakusasa uma usuya kumakoti wakho le nduku ngiyifaka ibovu. Yebo, leli bovu leli likhuluma indaba eningi kabi ngoba leli bovu leli uma usulifakile leli elincanyana lingakwalifika liphahla lapha uma usuyaphuza hayi ngaleli langa ethi uyaganga umakoti mhlawumbe la insizwa phela zinhle insizwa phela. Yebo mkhulu. Hayi ethi insizwa iyakhuluma naye hayi athi uthi ucasini umakoti hayi avela ophigazi kube simanga ophe angena esikhathini ngesikhathi khali iphihle impela into ongeke uzwenze lutho ngoba kunuka indlu yonke. Yebo, lapho impela uma icasuka impela ngaphuma ahamba athi hawu kanti unje ibika-ke lizokubikela ngayo ikhona into ekade yenza lo makoti. Yebo, indlela ozobona ngayo mkhulu mhla efika umkhonyana lizobika le nto uzokopha njalo koze kufika umkhonyana opha mekwathi uyafika umkhonyana vele uzokopha futhi nakuyena uzokopha izomgulisa le nto imphathe kabuhlungu imgulisile imdlikizisile usezobona-ke uma efika umkhonyana ukuthi ikhona into kade yenzeka kodwa angambuzi lutho ukuthi yini okade uyenza akazi ukuthi uhlulekile lowo muntu okade efikile angambuzi lutho amshiye kanjalo athathe lo muntu engumnikwa ngoba ngiwunika noma iy'polo eziwu-6 ey'gadayo ukuthi uma esekhala umakoti mphuzise mesethi naku into engihlupha mphuzise izonqamuka same time unqamuka same time naye futhi umuntu othi nje uhlutshwa ukopha-ke noma kungeyona le nduku esikhuluma ngayo leyo nduku iyona futhi ekwazi ukulapha le sifo sokopha. Yebo mkhulu. Same time nje 5 minutes nje sokunqamukile sesindile umuntu ungafakaza le mpethe ngalo nduku ngikhuluma nawe nje uyayazi futhi sisala nawe le goli usale uyisebenzise ubasize abantu. Yebo. Balaleli njengoba eseshilo baba uDube inkinga ezikhona lezi ezihluphayo. Yebo mkhulu. Ukuthi mase kwenzekile umuntu angakwazi ukuthi uzozenjani. Kanti abantu abaningi bayahluleka nawe ukuyilungisa leyo nto. Yebo. Agcine selahlekelwa umendo. Kanti into elula ubuDube uyakwazi ukuyiqeda leyo nto ngesikhathi. Yebo. Njengey'khafulo lezi akhuluma ngazo nje ziyasiza abantu abaningi bayalahlekelwa omakoti nezivalo balahlekelwe intombi uyabuya umuntu kade sehambile usesikhathi lahleke ubalekelwe umkhonyana uyabuya umkhonyana ngalezi khafula akhuluma ngazo. Yebo. Into engathatha isikhathi eside into ethatha isikhathi esifushane kuphela isonto lonke ingabuyile leyo muntu futhi uma esebuyile leyo muntu kuyafuneka ukuthi ukhona imithi yokumakha lowo muntu umqinise manje ngoba usebuyile phela umkhafulo sesimbuyisile bese uyamqinisa lo muntu angaphinda ahambe. Bahlezi khona abakhosikazi ayakhiwa iy'ntombi ziyakhiwa mkhulu. Yebo. Ukuze ingabi khona into angabi lula nje unkosikazi athi noma ahambe emgwaqweni abone umuntu athatheke. Abantu bonke emhlabeni bayafana kodwa umuntu wesifazane funa akhiwe ukuze abe nesibindi aqinisele abekezele indoda yakhe. Yebo mkhulu. Yabo nje namhlanje abalaleli bami ngitshele abantu banamhlanje abasafuni nokuthi bazane endodeni eyodwa. Ubone ngathi ithembu sezinzima engasekho sesiyibona lapha ko TV
sekuyithembu zemali nasi isithembu leso siyakhiwa ahlanganiswe intombi lezo ahlanganiswe amakhosikazi athandane alandelane njengamajuba okungenana angaxabana nawe ngawe ahlangane ngawe okuwakhile wabumbile lo muzi uhlala uhlangene uqinile yebo mkhulu babukele emakhaya nazizola-ke umkhulu Lembedu uyasho ukuthi sondela woza nganeno uzokusethela namuna abakho ababili mhlambe abathathu wena owaziyo ukuthi uphethe abangaki kuwena lapho esandleni uzokwazi ukuthi akuhlanganisele bona bazwane futhi bangahlukani njengamantiyane babukele emakhaya-ke naye umkhulu Dube ngalana uphethe enzima kakhulu induku uphethe ngisho uswazi lokubuyisa impahla uphinde futhi ubuyise umuntu wakho sakushiya uphinde futhi ucuphe ngisho ithuna ngayo le nduku babukele emakhaya umkhulu Dr. Dube-ke babukele uyakwazi futhi ukuthi akwenzele isiphakamo segusha abantu babone ngathi uyaceba endaweni bakukhulume ngala nangala kanti udle lona leli khemi udle lona lolu khambi lolu babukele emakhaya siyatholakala futhi eCape Town siyeza eCape Town kuyona lenyanga ezoqala makuphela lesi kuyona uMay ngomhla ka1 June sobe sikhona phakathi ningakhohlwa ukuthi umbono kaDube futhi uyanimema kolunye uhlelo lakhe kwezomdabu mungasesha nje ukuthi kwezomdabu umgidi wezangoma uzofica nje ezinye futhi izinyanga nezangoma zichazela ukuthi zenza kanjani zikudladlalela futhi babukele emakhaya like khani niphinde nisubscribe sizohlangana futhi ngesikhathi esizayo hayi emakhehla ake siphumele sivaleliseni futhi babukele emakhaya. Siyabonga nisale kahle balaleli. Yebo ibe nobusuku obuhle. Yebo mkhulu. Hamba nomantongomane ufambasha kukhuphuka amantongomane hayi still nodaba uzoza wena ungajaha ukhosikeja mfamthe khothi impembe yomini.